Ukunyamalala kwesigqoko esatholakala endaweni yesigameko kuseyimpica abadala. Umbuso uthi udinga isikhathi ukuze uthole ukuthi kwenzekani ngaso. As a court case, my lord, regarding the issue of the head, as we intimated on Friday, the search has been set in motion, and I think it would be perhaps too soon to expect any results now. Isigqoko akusona sodwa esiyindida kuleli icala. Kubukeka sengathi ofakazi ababili abangamaphoyisa abafunwa abameli babasolwa nabo abatholakali ukuzofakaza. Regarding the two witnesses, Captain Motweni and Captain Tetwa, on Friday, in the presence of Advocate Ngumalo, we did call Captain Motweni, but there was no response, and we haven't received any feedback from him. Kuye kwaba nokuhilizisana ngokuthi kutholakala ofakazi abanyamalele kuqala ngaphambi kokuba kuphothulwe ubufakazi bukaMthobisi Mncube osolwa ngokuba ushaya sibhamu kuleli icala. I was going to request, my lord, that I put my questioning in abeyance pending the attendance of these two witnesses. I submit that Mr. Advocate Ngumalo rather cannot call these witnesses before he can finalize the cross-examination of this witness, my lord. Inkantolo iqale yalihlehlisela ukuphela kukaNcwaba icala, kepha umhlangano wangasese phakathi kombuso kanye nabameli babasolwa uholele ekutheni kuvunyelwane ngokuthi icala libuye ngoLwesibili ukuze kutholakale izimpendulo ngesigqoko kanye nofakazi abangatholakali.